Ngifuna Into Zami by Mzukulu has now officially surpassed 9 million streams on its Spotify. It's the third fastest album of all time by any South African artist to do this in 17 days. Sawubona ngibingelela into fast ukuthi TV la ku Spotify sibheka umsebenzi wamaciko akaMaskandi. Njengamanje sibheka i-post ebhoye lapha ku X ebwaziwa nge-Twitter ethi now 22 Africa. Ibika ukuthi uMzukulu nge-17 days i-album yakhe isihlanganise u-9 million wama-streams ku-Spotify. Siyazi ukuthi i-album nengoba 17 kulokho kuhlanganise after 17 days. Bathi i-album yesithathu ukushesha ishaya u-9 million kubaculi base-South Africa bonke behlangene. Mawuphinde uqhubeke-ke sibheke ukuthi ikuphi okunye okwenzakalile. Bathi today is the first time ever ukuthi abaculi abawu-3 bakaMaskandi ingoma zabo eziwu-3 zibe kwi-top 5 yani yakwa-Spotify yase-South Africa. Okubani? Number 2 uyonconyoko Mafikizolo. Number 4 Ngixolela Mntanami Keshemba. Number 5 uMzukulu Ubugosti Bami. Siphinde futhi masiphinde sibheka lapha kuMzukulu kuthiwa engomeni eziwu-10 ezikhona kwi-list laphana eyihlanganise uma kuhlanganise wonke ama-streams abe u-382,000 ama-streams. Lokho bekuwusuku lwesi-17 kodwa yonke i-album isihlangene ngosuku lwa-17 yenze u-486,000 ama-streams ngosuku oluyi-1. Ikhuphuke kakhulu bathi lokhu-ke bekuyi-second biggest 17th day streams for an album in SA and Spotify. Iwona ama-record lawa ambalwa enzeka lapha kuMaskandi ngoba sibheka uMaskandi kakhulu la kwiNto Fast Soweto TV. Kodwa izindaba ezimnandi-ke lapho ukuthi yena 9 million ama-streams lapha ku-Spotify. Maningi ama-album asadlula ko-10 million esinawo la eSouth Africa, maningi kakhulu. uMzukulu ujoyina wona. Enye ama-album ayenzile uMzukulu nayo adlula ku-9 million kodwa ngaze yadlula after isikhathi esingakanani. So lama-record sizoqhubeka siwabona, sizoqhubeka siwareporte, sizoqhubeka lokhu siwa-repeat nize nijwayele, nize nazi ukuthi la kuMaskandi kusebenza kanjani and izinto sizibika ngaluphi uhlobo. Iyona ndlela-ke esenza ngayo izinto lezi. Abantu beqhubeke bebasupporte, bebaseke, nathi sonilethela-ke iy'ndaba khona la kwiNto Fast Soweto TV. Abantu besalahle sonilethela olunye udaba ngokuzayo.